Yeah. Yeah. Hey. Ukhamandela isinqathu sasekazi. Esibenzisa amandla ncankosi. Ukhamandela isinqathu sasekazi. Esibenzisa amandla ncankosi. Lokuthi isinqathu sasekazi. Ukhamandela isinqathu sasekazi. Isinqathu sasekazi. Ukhamandela isinqathu sasekazi. Hey, ncankosi. Ukhamandela isinqathu sasekazi. Esibenzisa amandla ncankosi. Ukhamandela isinqathu sasekazi. Yeah, u6 ubhakavana emekeleni upapa lakhe afuhleke efidini ukuthi akazi iflegi liphakamaphi. Umhlaba ukhala phansi uJesu udala inyakanyaka ngritha yocansini ukuthi ngiqinisekise umhlala phansi. Ubheke kahle sana nge-H nama-conflicts owami ugesi uhamba ne-magnet isibani sika-showcase show. Ishapi fruit loop asenandaba ne-protula ufake i-divorce ensimini ngihlukanisa umbila nokhula. Inkabi kaZulu fire srip namashangane ngihlukanisa inhloko nesithando ukuthi sibuze ukuthi ngihlanganaphi. Uhlaba ngizoyihlikiza umhlaba uyathithiza sikhipha isithando iblanti ziyafiliza umdala ngosikisi. Hey, i-rap iqala phansi asi-entertain ubanisa ngoma esigcoba impahla ngamafutha emfene sithi fafa. Khuphuka ngomgogodla kutshela ingane eshaya umalo thela waseziza kajampanga ukuthi ngidabukaphi. Awubhadalanga unesikweleti i-rap intonga yami funa ukuphathula imali ye-insurance uclaim intonga yazi. Shona phansi iplug uyiqedele ngegufu ngithola imbuzi kamakhe erumi lama isona isitebele sembuzi. Wakhamandela isminoff ngehlo lika-Enoch vice versa mawufike eSanton umhlaba umpisho. Shona phansi iplug uyiqedele ngegufu ngithola imbuzi kamakhe erumi lama isona isitebele sembuzi. Wakhamandela isminoff ngehlo lika-Enoch vice versa mawufike eSanton umhlaba umpisho. Ukhamandela isinqathu sasekazi. Esibenzisa amandla ncankosi. Ukhamandela isinqathu sasekazi. Esibenzisa amandla ncankosi. Lokuthi isinqathu sasekazi. Ukhamandela isinqathu sasekazi. Isinqathu sasekazi. Ukhamandela isinqathu sasekazi. Hey, ncankosi.